Mshumayeli, injani? Hayi sikhona mfethu. Hayi sikhona. Kwenzakalani la sikhona Mshumayeli? Sihlangane ngani? Sabafana besonto. Hawu ukhona umfana. Sabafana besonto, sabafana bonyazi. Kwenzakalani? La eGoli umoya kaShembe wonyazi lwezulu wangena kithi. Sase sibuka ukuthi la eGoli asiphani inkolo. Ukuthi njalo ngamasonto sihambe ipractice mhlambe sihambe senze lento ekuthiwa kune project esibiza ngokuthi ujikelezo. Lolu jikelezo lolu usuka abantu bonke base Joburg namaphethela baphelele endaweni eyi1 ethempeleni eli1 bafike lapho basonke bagide senze yonke into enhle ongayicabanga yonyazi. Siphinde futhi kwelinye iviki sishone futhi sifome futhi sithi kuliphi ithempeli sihambe selapho kulelo thempeli sifike nakhona sisine senze yonke into siphana inkolo akulula nje thina ukuhlubuka la eGoli ngoba thina uShembe simphuze ekseni simphuze ngesabatha simphuze nangomgidi simphuza ngayo yonke indlela uShembe. Manje ibaluleke ngani lento yokuthi kuhlangane insizwa esizweni sihlangane ngezwi likaNkulunkulu njengoba usho eSandanezwe bangaba nepractice yabo, eMaqhaweni bangaba nepractice yabo, eMemezani bangaba nepractice yabo, kodwa le yokuhlanganisa iGoli namaphethelo ibaluleke ngani? Letha muphi umehluko ikakhulukazi ezweni laseGoli? Iletha umoya wokuzwana neGoli. Unyazi khumbula usiyame ethembekile nduna yami uShembe ufike imkhakha yaze yamthatha efika la eGoli. Uthema esefile la eGoli wathi ngiyancenga maNazaretha wathi ngicela ukuba la eGoli nihlangane nibe munye sakha lolo thando siphezulu kwalo ndlela uShembe asithumela yona wathi la eGoli ngicela ukuthi nisale lapha nihlangene nindawonye ningahlukani ningaxabani. Manje ke ukuzeke umoya ucabana ukuthi sihambe kulolu jikelezo le product lekuthiwa ujikelezo njengoba sila ePitoli namhlanje eArtesville ngeviki elizayo sizobe sise Joburg eSandanezwe. Nise-Sanders next week. Sobe sise-Sanders nge-25 sobe silapho ukubona uhlelo obubona la sizobe sibenza eSandanezwe kwesikamkhabela. Hayi wesenkosi yamadoda phetho phetho kwangathi uchemile uMshumayeli mayesethinta iSandanezwe yabona ukuthi uyanyakaza. Angithi imkhathi imizwa yonke yenkolo mangifike khona ngifike ngizinze ngenaba ngithi thwi ngizwe izilonyazi linkeneneza egazini kimi. Hayi lisenethi cha hayi siyabonga abamshumayeli okusho ukuthi uShembe akadingi ukuthi azabe khona ngesiqu senyama ukuze izwi lakhe lenzeke eGoli. Hawu uyabona uShembe ukhuluma kanye makwakhuluma kanye nje zonke ziyamazi. Ziyamazi uMelusi. Zonke ziyamazi uMelusi. Baba siyabonga.